ngathi awunandaba nayo. Ngoba ukwazi ukukhomba abanye abafana nawe ngaphakathi. Kodwa ifiye enkulu yile yangaphandle. La uvela khona ngoba uyazi ukuthi ngabe awukho la ukuthi waqhubeka oba ngaphandle. Amen. Awesifuna just one. Uba umkhulu. Uba umkhulu. Oh, phone. Verse 1. Yeah. Wathi emva kwalokho wafika abantwana bakaMowabi. Yaqala kathathu. Kwafika abantwana bakabani? Uhamba kangaka uhamba nabantwana bakabani? Isizwe sekaMowabi. The very rebellious nation. Let's kwafika bakaMowabi. Asizwa lutho lapho. Kwasebenza kwafika nabakabani. Wathi emva kwalokho wafika abantwana bakaMowabi. Nabantwana baka-Amoni. Yeah. Benabanye bamaHebhroni. Oh. Funda ke wona. Chabaza lona ngihlamba ukufundela kahle eBhayibhelini. Praise the Lord. Wathi emva kwalokho kwafika abantwana bakaMowabi. Yeah. Nabantwana baka-Amoni. Yeah. Benabanye bamaMehuni. Yeah. uJehoshafati beyokulwa. Yeah. Wafika abanye bamtshela uJehoshafati bathi, Yeah. kusondela kuwe isixuku esikhulu. Yeah. Sivela phesheya kolwandle eAramu. Bheka sebese Hasasoni. Yeah. Tamari Eliya Enigedi. Yeah. uJehoshafati wayeseshaywa uluvalo. Lalela. Verse 1. uJehoshafati akanayo inkinga. Ngesizwe seka-Amoni naseka-Mowabi. Kodwa into engithusa kakhulu ukuthi sekhona abantu abaphinde bafika bazomtshela ukuthi ngaphezu kwalaba khona abanye futhi abeze ngendlela okuze laba bokuqala. Uyabona-ke laba abafikayo manje abaveli kaMowabi kodwa baphuma phesheya kolwandle. Njengoba bephuma phesheya kolwandle into abazoyenza bazokotha imbokotho nesekelo. Lithi iBhayibheli uJehoshafati eyindoda yempi waqala washaba luvalo. Amen. Into kufanele ngitshele ukuthi le nto eyisabayo iyamsaba uThixo. Abonge igama lenkosi. Before uJehoshafati ahambe aye kuNkulunkulu zikhona indawo ayazona. Zokubheka ukuthi bengihlehlela la bangase bafike yini. Kwaqala ukuthi la ehlehlela khona bazokwazi ukumbona. Wayesethi sengisele nethemba elilodwa. Sengisele noThixo kuphela. Embokwamtsheli ngovalo lwami. Amen. Hallelujah. uJehoshafati wayeseshaywa luvalo. Wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. Lithi iBhayibheli into eathi bayifika kuyena wathi lento engifike nayo ayifuna abangani bami, ayifuna uDokhasi le, ayifuna abaphathi babasha le, kodwa ifuna ubuso bami bubhekane naye. Awubhekana naye. Tell somebody next to you ukuthi bhekana naye. Bhekana naye. Lento obhekana nayo awukwazi ukuyinqoba ungabhekanga kuye. Hallelujah. Yasinto ngokuthi siyathandaza. Nasebusuku ngothofu siyathandaza.
Bese kuba khona uhlobo lwempi esingakwazi ukulimoba singabhekanga kuye. Hallelujah. Ayikike maphambi bathi lempi ayisadingi mina. Le ayisadingi mina sidinga ukuthi mina ngifune umnikazi wami. Umnikazi wami ubani? Wayisabheka phezulu, ngifuna ukubhekana nawe. Amen. Ngicabanga ukuthi khona isikhathi lapho khona. Ngosingini iyapheka kuwe ngikuni ngiyempini wafela wangavela uThixo ngoba uThixo akapheza ukuthi wena uvelile kodwa ujakha inhliziyo ukuthi inhliziyo yokufuna yini yona. Amen. Oh my hallelujah. Jesus. Ngiyabi ngibone uJoshafati wayeseshawa luvalo waphelisa ubuso bakhe umfuna uJehova wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lakwaJuda. uJuda wakuthana ucela ukusizwa kuJehova baphuma emizini yonke yakwaJuda. Lithi iBhayibheli ngenkathi esemtholile uJehova izwi likaThixo ukuthola kwakhe uJoshafati uJehova kwenza ukuthi uJuda aphume endlini. Mina wakholwa kahle wahlangana naye kunabantu abazophuma emkhubeni yabo sebebonile wena ukuthi uyamfuna tholakale maseleka Jesus.
Siyayizwa lento wasomanga. Sizwe izinto esingakaze sizizwe. Wathi uShafati wenze njani? Hey. Kodwa Hallelujah. Kita tile puma. Sebenza kena. Shafati qolosela khona esolweni. Ongakhuluma nabo. Wayesebheka ngokusomnandi. Unamazi awakhulumayo. Babheka ngokusomnandi. Lalela mzabala. It's not enough. Ukuthi sengibhekile. Sengibhekile ngakena ngakazi usho ukuthokela sengibhekile. Ngokufuna ukuthi ubhekele nesiyakhuluma. Because ufuna ukukhipha. Akakwazi ukunikeza izinto zakhe kanti uyayingabaza lento eyiyona. Wangena phakathi lafika ibandla. Unaphethe lafika ibandla. Lize kumholi uShafati. UJuda wabuthana ucela ukusizwa kuJehova. Lithi iBhayibheli uJuda wabuthana. Lokho bhekwa nje kaJoshafati. Okokucela usizo kuSimakade. Lithi iBhayibheli babuthana. Bathi sesiya kuSimakade sifuna ukuyocela usizo kuye. Kumele ngithathe response la. kaJoshafati qhubeka mfethu. Baphuma emzini yonke yakwaJuda. Baphuma emzini. Mina ngiworried ngawe njengobuda ukuthi usokwenza ungahlangananga noJesu. Ebese sonke inkosi zabantu abasha. Sewuzofuna nokuimitator ilimi zaba ekhaya. Iqiniso ukuthi akwazi ukuhlangana. Yesu sisipela. Futhi siyakuthokozela ukuthi ukhona. Siyakusebenzisa ngoba we good assets kanti noSathane uthi we good assets. Sizakala mawena siyesikuthemba sikunikeza izinto ezinkulu kanti noSathane futhi ukuphathisa izinto ezinkulu eziphikisana lezi sinikeza zona ezinkulu. Saba nawe hamba naye. Saba nawe hamba naye. Hallelujah. Lalela. Noma ungamthanda kangaka. Noma ungamthatha as your personal savior. But I want to tell you something tonight. Eyokuthi uSathane akakufuni ukuthi uSathane uyanyanya. Noma ungamsebenzela